Ayi kodwa bafana bakithi nisibonile lesibabuli sempofana bafana isikhwishikhwishi lesi bafana uRich uCream bafana bakithi hayi ngeke bafana bakithi yabona-ke iChiefs lana-ke bafana bakithi igubhe umdlali bafana igubhe umdlali bafana uyena mfana okudeservayo impela ukuba lapha kwi-first team lona yabona lo mfana lona ngingamnika nje iy'nyangana ey'ncane ngimniki ngisho unyaka ngimnika iy'nyangana ey'ncane khona azobe sebadlisa ama-ayisi lapha kwi-Chiefs impela ngoba unesibindi bafana unesibindi nepalo elikhahlela hhayi lana kudlalwa bafana bakithi akudlalwa lesi sibabuli lesi muhle kakhulu lo mfana ithalente bafana makuyithalente eli-raw futhi langempela fanele silincome lo mfana lona ukhombisile nje ngaleya game yakhe impela ukuthi hhayi kuningi okuzayo kuyena kuningi okuzayo uma ulazi ibhola impela uzongifakazela kulokho bafana bakithi hhayi lo mfana uyashisa bafana bakithi ngeke bafana isikweletu bafana lesi sipeletu bafana lesi hhayi ngeke bafana ishisa le u-cream of the crop lona bafana bakithi bhasobhani bafana umlilo uyeza bafana kudlalwa lana bafana hhayi akudlalwa lana bafana hhayi mabaso wenkunzi mfana ngeke ngiyakuvuma mina ngiyakuvuma impela-ke yabona-ke kukancane ukuthi uthole umlandeli we-Pirates avuma umdlali we-Chiefs mina but ngiyabavuma abadlali mabenzima bafowethu lo mfana unzima kakhulu bafana bakithi unzima kakhulu lo mfana ngiyamvuma ngiyamthwesa uphaphele gwalagwala futhi angimniki isikhathi esiningi ukuze ey'pruve kubantu uma ukuthi basaphika bafowethu ngaleya game iyodwa thina simbona ngegame eyodwa kwi-senior team vele kwi-DDC kade simbona umfana ukuthi uyashisa upromothwa nje vele upromothwa ekuthenini vele uyashisa kuyabonakala ukuthi uyashisa isikhwishi bafana lesikhohlwane.